kodwa usuke unebhadi mangabe uhluleka ukubona la ku social media ukuthi lolu hlobo lwe-content akulona olwami, ufuna ukuthi uphawule kuyona yonke i-content ohlangabezana nayo, ngoba manje uya-exposeka nje into eyenzekalayo. Hamba u-exposeka kuwona wonke ama-channels lawa. Ubofunda ukubona ukuthi le content le akuyona yami, inabanikazi bayo. Whether i-content e-upliftanayo, whether i-content enga-upliftani, kumele ukwazi ukubona ukuthi le inabanikazi bayo le. Awusuke unebhadi-ke mangabe ungakwazi ukubona lokho. Ngoba abantu abanjengo-changes abakuyeki, bakushayela la ubhede khona nje. Bakutalabhela la ubhede khona futhi bephinde bedlule. Bakutshela nje ezakho zilala ngakuwena. Ikhona futhi nenye i-content-ke engike ngidlule kuyona nje. 5 seconds, 10 seconds sengibonile ukuthi oh la mhlambe kwesinye isikhathi 1 minute ubone ukuthi hayi la ngathi asila ngicabanga khona udlule, yabo. Manje sengizolokhu ke ngibhala ke la ngizama ukuze ngivele. I don't know ingqondweni icabanga kanjani nina icabanga kanjani ingqondweni, yabo. Icabanga kanjani? Yazi ukuthi ngempela your own consciousness is your own limitation. Manje limitation hamba uyiveza yonke indawo ngalesi sikhathi. Ubingele lo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Nansi into ke ngizokuchazela yona mina. Yabona okunokuthi uhamba uexposeka la ku social media ukuthi wena ukanjani, uhandicapped kangakanani emqondweni wakho. Enza nje. Manje na kunezinto eziningi uAI ozenazo. Knowledge is the tips of your fingers. Yes. Khona o chats GPT, khona uGoogle, khona uGemini, kuningi, yabo. Hamba uyokwenza your due diligence, yabo. At least ke imenze ngoba uyakuthanda nokuvela nokuphawula. Yenza uChat GPT noma uGemini at least for starters ukuthi kuba abangani bakho la uzokwazi ukuphula apha khona i-information. Angazi ke ngoba phela mawukuthi ugaxele ngempela engqondweni kuzophinda kube inkinga futhi ukuyidecipher ke nalo information. Kube inkinga ukuyidecipher nokuyihlela kahle ke nje nokuyiprocessa kuzophinda kube inkinga futhi, yabo. Ngoba phela uzoshaya eating and vomiting, so shaya ama follow up question phinde zime emthumeni, yabo. Ake befunda abantu ukwenza i-due diligence yabo ngasese. Uma ukuthi ubungakayenzi ngasese, thula ulalele ukuthi ngelinye ilanga ke mhlambe ngoba nayo interest yalento ngiye ngithi ngenze research ngayo mhlambe ngelinye ilanga, othula nje udlula. Ukhona nomuntu okwathiwa lana ushayiwe noma kungena amaphoyisa azomlanda kuba ukuthi akakhomentanga kwivideo ethile ku social media. Ukhona manje yinpho ngoba ukubone phela ukuthi akhona lo ma few individuals noma bengabaningi, akhona lo ma few individual ubone ukuthi hayibo, yazi uthola ukuthi kuma comment awu 99 uthola ukuthi nje kunabantu abawu2 obona ukuthi laba is like bebendiza ngomshanelo nje bavele baqhatha ke endaweni wrong. Bonzi is like nje imvu phakathi kwezimbuzi, indlela nje aduke ngayo. Uyabona ukuthi abantu la is ba articulate, bayayazi lento abakhuluma ngayo la, bashaya nama terms athile are relevant ahambisana ne context yalapho, kusho ukuthi labantu bavumelana ngalento abavumelana ngayo, yabo. Bavumelana ngalento abavumelana ngayo, abanye baqhamuka ngenye perspective, abanye bayibuka ngalendlela, abanye bayibuka ngalendlela, yabo. Kodwa ubone ukuthi lona ke yena uyabona ukuthi based on the knowledge ekhulunyiwe futhi la awukwazi ngisho ukuqala phansi ukuthi uyamchazela lo muntu. Udinga ivideo yakhe, hayi ngisho eyodwa. Udinga iseries yamavideo ukuze aqonde le acommente kuyona. Udinga nje iseries yamavideo nje
awuxaxa nje isikhathi ezomenza ukuthi aze aqonde lena akakhomente kuyona. Uyayicabanga lonto? Awuphiwanga futhi kahle kahle. Awuphiwanga lento ukuthi ukuyikhuphula. Uyikhuphule nje ukuthi hey la angakhomendi la ngathola isibhaxo ngoba it seems like I don't understand. Ngiyacela yenze research ngento. Yabona enye into mfowethu. Ngisho uyizwe ukuthi lento le ayihambelani nawe. Ngisho uzwe ukuthi nje kukanjani. Kwesinye isikhathi nje kuhle ukuthi vele uthule. Kuhle nje ukuthi vele uthule. Akusiwena ozolungisa la. Vele uthule into ongayazi. Vele uthule ungayazi ngoba uyazi expose. Wena into ongayenza ask for clarity or present ama-fact osubuya nawo wena usu-ready ukuthi uthathe amanye ama-follow up questions. Uphikisa ungaphethe lutho. Uphikisa nje ungaphethe lutho nje wena. Awubuyisa moya uthi nje ayikho lonto. Awungitshele nje njengoba mina ngishare ama-experiences nendlela engibona ngayo izinto. Yes. Ungangiphikisa ngendlela mina engibona ngayo izinto ngempilo yami, kwi-reality yami. Ungiphikise wena uthi akukho njalo kimi kanti nguwe nani mina. Nguwe nani mina. Ngoba mina la angifundisi mina la. Ngiyashare la mina angifundisi. Yabo? Mangabe ngingafundisi ngishare ungiphikisa ngeexperience yami. Yimina nje o-experience lento i-reality kimi. Yabo? It's not like ngiye kwi-page lakho ngifike ngayiposta khona. Ngiyiposta la kimi ukuthi wena ke uyayithatha noma uyayiyeka ubuze clarity. Okunokuthi ufike nje ungaphethe lutho esandleni ufike uzophikisa ukuthi ayikho leyo nto. Uphetheni imapha ama-fact oza nawo, yipi evidence oza nayo. Yabo? Lena nje eyenu good people. Ngisho ngabe kuthiwa nisayenzanga la kule channel lonto nenze kwamanye ama-channels. Yabo? Cha. Ufike ungaphethe lutho, ufike uzothi uyaphikisa uthi ayikho leyo nto. Ungaphethe lutho uthi ayikho leyo nto. Uphethe yipi evidence wena uzothi ayikho leyo nto. Futhi nje futhi inyamangaza nini. Ayinyamangaza. Yabona into engikhuluma la, uyabona ukuthi i-content yami is about spirituality, qondo, mindset, personal development. Ufike umuntu ozazi ukuthi unhloboni uphila empilweni. Awukavuleleki lo mhlaba lo. Ubudlula ngendlela. Ayidawasa nokuthi ivideo ufikile ku5 minutes, mkhulu kakhulu 5 minutes. Uvele nje wayibamba la ekuqaleni ngoba iyakusinda le content la, iyakusinda. Uvele wablowa nje la hot air, wa-exercise ama-thumbs akho. Nje busende nje bume nje. Ngoba vele awufikanga na 10 minutes lapho. Ngenxa yokuthi iyakusinda. Uyafana wena nomfundi ofika wadudula wakhondonwa, wahamba waya kwa grade 11 noma kwa grade 12 eswala aswakhona. Mefika lapha uyapetuza, yamsinda i-content yala, uyapetuza, uyadisrupta, disrupt iclass, wenza yonke imsangano le ngenxa yokuthi uyabenuza, yamsinda i-content ingaphezu kwayo. At the same time futhi akafuni ukuyeka. Angithi awufuni ukungaphawuli, kodwa futhi at the same time iyakusinda i-content le. Yabo? Yakusinda i-content. Yabo? Ngeke nje mina ngithi ngisuka la ngihambe ngiyophawula kwi-content yabantu abaphimpa imoto. Ngifike ngiyophawula lapho kwi-content yabo. Ngifike ngiphawule into ngingaphethe lutho, ngingazi fokhona. Ngifike ngiphawule lapho. Kodwa khona abantu abanesibindi sokwazi ukwenza izinto ezifana nalezo. Yini? Nina stress. Shonini phela manje stress sinilapha thina sinakela ama video enje in particular.